Ninjani? Siyaphila. Ngithi ngizosiphatha centuries lo. Hayi mina. Ngithunyiwe uthi ngithi scheme. Ngiyabonga ukuthi ube part of lilanga lami lelikhulu kakhulu. Uthi akanawo amagama lanele ukuthi akubonge kodwa uyakhumbula ukuthi 2015 bekangacabangi ukuthi angabekwa as an attorney of the High Court. So uthi angikubonga kakhulu ukuthi kukahle ukuthi umuntu umbonge asaphila from Mr. Ndawo. Ngiyabonga. Ngiyabona u-surprised. Ufuna kuthini Mr. Ndawo? Man, ngiyabonga. Thank you so much for this and congratulations to Skeem Saam. So happy that he made it this far. Njengoba bekasho, I met him in 2015 and I didn't know in 2025 I will be moving his application for the admission as an attorney, and I just wish him all the best.